Jordan, nathi iphuma ngasezulwini. Nabo abafarisi bengamatshe esandleni, namhla sebejikela ibheke ngasezulwini. Umqalantaba zasengaqhube ematabethulu, bebe kumuzi wobuhle bokuphakama, ethi ubuhle bokuphakama kosuku ekuphakameni. Isiprofetho sakhishwa inkosi ilanga, uthi usulenga ngamaketanga, uguqabadlela, uloshika isuke njengamazolo, ashikise izibi, ube njengelanga lishikisa amazolo, uguqabadele. uNkulunkulu wasemhleni ufunge ngothiko lwenkosazana usefo sasezulwini esibasefe esibawela owambile ukhipha amakhafulithi umkhiphi wethuke nakumnewabo enkantolo walesula icala ethi akunamthelela omhleni wamaNazaretha libe nomthelela kanjani uma sekuhlala sezulwini ingcwele eqhaqhaba emazulwini inabele kwasemkwazanabele zentakadela okwenkonyana umkazimusilanina lendaba sayizwa ngedoshaba elakandaba ezithuko kumapholoba angithiwa ingalo bangasanda kanti akavuka kuzo labantu umthelezi helotho ngesandla entendela into esitwa udakabishisa abaxovi balo bebekhe bezonelisa esandleni umkhabukhaba ephindelela mfusi yokuzwa kambe kuzulu wenkinga nyangasezulwini ngonyaka sezulwini.